أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, assalamu alaikum, ukuthula makube kini. Umdali la uyasixwayisa ngawo wonke umuntu owenza izinto ezimbi kodwa ebe ngomlomo ethi uyalungisa, kodwa mawubheka izenzo zakhe zimbi, zixovizwe, zilethela abantu inkinga, kodwa yena mawumtshela uAllah uthi wa idha qila lahum, uma ngabe betshelwa, uma ngabe kukhulunywa nabo njengoba sikhuluma nabo kumanje ukuthi iyekeleni lento enenzayo, anilungisi, nixova izwe, niletha ububha ezweni, niletha inhlupheko ezweni, niletha ukuchitheka kwegazi ezweni, kuzophuma imphefumulo engenacala. Kodwa bona bathini? Bathi silungisa izwe. Umdala ukhuluma ngabo namhlanje ukuthi nibazi ukuthi inhloboni yabantu labo. Subhanallah. Zivaliwe itoro eKZN. Umbuzo uthi labantu laba akade besebenza kulezo itoro badlani abantu ababo, bona nabantu ababo badlani, ngoba itolo akade besebenza kuzo zivaliwe. Kwathiwa itolo zabokufika, zabantu bokufika abahambe babuyele emakubo. Itolo zavalwa. Abantu base South Africa akade besebenza kulezo itolo lezo ezivaliwe badlani. Ngikhuluma nawe kumanje. Bathi balungisa izwe. Kusho umdala, kusho mina. Bathi balungisa izwe. Uma ngabe betshelwa ukuthi yekani ukwenza ukona emhlabeni, yekani ukwenza ukukhohlakala emhlabeni, bona bathi balungisa izwe. Bathi thina singabalungisi, siyalungisa. Qalu innama nahnu muslihun. Yekani ukwenza ukukhohlakala emhlabeni, yekani ukwenza ubugebengu emhlabeni, ngoba lento abayenzayo i-wrong. Balambisa abantu, babulelisa abantu ngendlala. Bukuphi ubuntu ekutheni ukhiphe umuntu wesimame okhulelwe ekulabor, esikwa, esibhedlela, umkhiphe uthi wena phuma la, ngoba wena unamaphepha okuba la eSouth Africa. Aphume umuntu wesimame ayotetela ngaphandle, engekho umuntu ozomtetisa, engekho umbelethisi, ngoba wena umsusile eduze kombelethisi egameni lokuthi uyiforeigner. Kungani lokho kwenziwa kubantu abamnyama kuphela? So lokhu sibuzile. Bukuphi ubulungiswa ekhipheni ingane engazilutho efundayo esikolweni, uyikhiphe uthi ngoba yona uma wayo akuyena owala eSouth Africa, ayiphume lengane ifunda esikolweni, uyikhahlelele ngaphandle uthi wena ayihambe ngoba ingwane ezayizayi, ngoba ingane ekwerekwere, ngoba ingane yengongongo, ngoba ingwane noma ngabe yini obabiza ngayo labantu laba. Kodwa bukuphi ubulungiswa ekhipheni lengane le esikolweni? Loya muntu wesimame loya otetela lapha ngaphandle, ubani ozomsika umzanyana, ubani ozomgeza, ubani ozogeza lengane le? Uke wacabanga lokho? Into ebuhlungu abantu besimame nabo bayayivumela lento.
abantu abayaziyo kahle inimba yomsiko womuntu okhulelwe, abantu abayaziyo kahle i-labor pain, kodwa yibona abavumela lento le ukuthi mayenzeke kuleli zwe leli. Bukuphi ubulungiswa lapho? Ngeyikhathi ze-apartheid, ngeyikhathi zobandlululo, amabhunu ayenza same thing kithi. Namhlanje siyenziwa abantu abamnyama kubantu abamnyama. Shame to you South Africa. Amabhunu ayasihleka athi awubheka abantu abamnyama bathi bafuna inkululeko. Yiyo-ke inkululeko le. Njengoba becwasana bodwa, njengoba bebulalana bodwa, njengoba bezondana bodwa. Yona inkululeko le. Amabhunu ayasihleka, ayajabula athi as long abantu abamnyama bengabumbene, bengahlangananga, thina sizoloku siwudobadovile umcebo wabo. Into ekumele ngabe siyayenza singama-Afrika ukuthi sikhumbule ukuthi isho ukuthini national anthem, iculo lesizwe. Mawulalela kahle, alithi Nkosi sikeleli South Africa noma iningizimu Afrika. Lithi Nkosi sikeleli Afrika. Nesiqubulo sakhona sithi mayibuye iAfrika, asithi mayibuye iSouth Africa. Kodwa nina ngathi senikhohliwe lokho ukuthi into ekumele ibuye iAfrika. iAfrika yonke kumele ihlangane. Sibe na one army, sibe na one currency, sibe na one president, sibe i-country yodwa. Imagine mangathi iAfrika yonke ikhanda squad esiyomela iAfrika endebeni yomhlaba. Ngaphuma into enjani? Yipi country engamelana neAfrika? Uma ngathi iAfrika iyahlangana, yonke iAfrika 54 states bayahlangana baba nemali eyodwa ekhandwe ngegolide, ngoba igolide sinalo. Yipi imali engamelana nemali yase-Afrika ngevalue? Yipi izwe elingamela iAfrika kwezempi? Ngoba izikhali sinazo. I-uranium lokwenziwa ngayo ilokuzana i-nuclear weapon, izikhali zenuzi iphuma la eAfrika. Ikhofi liphuma la eAfrika, itiye liphuma la eAfrika, irayisi liphuma la eAfrika, umbila uphuma la eAfrika, ilahle liphuma la eAfrika, idayimane liphuma la eAfrika, igolide liphuma la eAfrika, ioil iphuma la eAfrika, igas iphuma la eAfrika. Yiliphi izwe elingamele iAfrika uma ngabe iAfrika ingahlangana ibe imbumba, ibe into eyodwa njengaqala amabhunu engakayihlakazi ngo-1884? Iliphi izwe elingamele iAfrika? Singabhayiziswa iFrance neAmerica neGermany, amazwe ayi-3. iFrance, America, iGermany, amazwe ayi-3 phezu kwamazwe ayi-54, amazwe angahlangana abe yimbumba amele iAfrika. Hlangana Afrika, hayi hlangana Mzansi Afrika. Asayikhulume yoMzansi Afrika, sithi iAfrika mayihlangane. Kubulawa amabhoda njengoba nase-America 33 United States of America akunamabhoda kuwo wonke lawo ma-states layo. Kungani thina 54 states, the second largest continent on earth, ihlukaniswe kawu-54? Asikuboni thina lokho singama-Africans okunokuthi silwele ukuthi iAfrika ihlangane, silwa sodwa, sibulalana sodwa, sicwasana sodwa. Nanka amabhunu eCape Town sishilo. Ama-Israelites eCape Town ayithathile indawo lapha eCape Town. Abantu bakaNetanyahu, ubani osukile la wathi abahambi lawo bantu lawo babuyele kwa-Israyeli le kuNetanyahu? Ubani? Nanka amashayina agcwele la eSouth Africa ngokungemthetho. Ubani enimbonile eyotshela amashayina ukuthi awahambe ase-South Africa ngokungemthetho? Amangisi agcwele la, abantu baseBrazil bagcwele la, abantu baseBulgaria bagcwele la, abantu base-Ukraine bagcwele la, abantu base-Australia bagcwele la, abantu base-New Zealand bagcwele la, abantu base-India bagcwele la.
Abantu baseNgilandi bagcwele la. Nike nababona yini ongizwe nophakela umthakathi noJacinta noFelemtini noKhumalo beyotshela amabhunu ukuthi awahambe, beyotshela amashayini ukuthi awahambe, beyotshela amaBrazilians ukuthi awahambe, beyotshela ama-Ukrainians ukuthi awahambe, beyotshela ama-Bulgarians ukuthi awahambe, beyotshela ama-Australians ukuthi awahambe. Nike nababona yini kungani abantu beyokufika kuabantu bakithi abamnyama kuphela? Sohlale sikubuzile lokho. Umdala uthi niyamosha, lento eniyenzayo izonixaka. Umdala mayeqhubeka uthi ala innahum humul mufsidun. Subhanallah. Allah uthi kahle kahle, Allahu akbar, ngempela bayizoni zoqobo. Yibona abakhohlakele, labo bantu labo bakhohlakele, bayizoni zoqobo kodwa abazi ngoba bayitshela ukuthi bayalungisa, silungisizwe, silungisa country. Umdala uthi niyizoni zoqobo ngoba niyamosha, niletha indlala ezweni, niletha ububha, niletha inhlupheko, niletha ukuchitheka kwegazi egameni lokuthi niyalungisa. Akusho mina, kusho umdala. Seningangithuka-ke, ninginyefule, ningihlebe, ningisongele, ningizingele, ningifuna ama-location, nenze konke nikufunayo, kodwa iqiniso lona sizolibeka njengoba linjalo. Kulabantu laba esenivale iy'tori ade besebenza kuzo, bangaki enibanikile umsebenzi? Ngiyaphinda, kulabantu laba esenivale iy'tolo akade besebenza kuzo, bangaki enibanikile umsebenzi? Bangaki ingane zabo enizondlayo? Njengoba ninezeni ingane zondla, nizidla, zondliwa, zinayo yonke into. Bangaki kulaba nina esenibabalekisele ngomsebenzi? Labantu laba abanama-Pakistani emajaldini, abanama-Ethiopians emajaldini, abhadala 5,000 ngenyanga ukuthi bondle iy'ngane zabo. Njengoba nithi awahambe lama-Pakistani nalama-Ethiopians, lama 5,000 la ade bewathola every month, labantu bebhadala irenti, zondliwa ubani iy'ngane zabo? Bazoyithathaphi imali yokondla abantu ababo ngoba wena ibhizinisi lakhe sowuthe alihambe, asale bulawa indlala? Uzomondla yini? Uzomondlela yini abantu abakhe? Uzombhadalela yini izikweletu? Uzombhadalela yini indlu yebhondi leyahlala kuyo akade bhadala ngayo ibhondi ngemali ayithola kulabantu laba elithi namhlanje ninabo kufika? Kodwa lesikhathi nina nibalekile, amabhunu enishaya, abaholi benu besemazweni abo, abazange babaqoshe, abazange babashaye, abazange babahlukumeze, babanikeza indawo yokukhosela ukuthi balwe, bazithole bona, bazicuphe, babe yimbumba, babe umbutho oqinile. Bathi mangabe bebuya bethi sizolilwela izwe lethu, balilwele ngempela, baze balithola njengoba namhlanje sebesidayisa kwabona, besidayisela abamhlophe egameni lemali. Vulani umqondo ma-Afrika. Labantu abathi amazayizaya wahambe, labantu abathi abokufika bahambe, babulala izwe, baxova izwe, baletha inhlupheko ezweni, baletha indlala ezweni. 150 trucks abuye eZambia noma eNamibia mangingaphosisi, eza la eDurban Harbour, aletha impahla from Namibia or from Zambia. Mayengama lawo matruck lawo 50,000 abantu baphelele umsebenzi. Mayengama lawo matruck awamise loba bathi angisafuna amatruck ama eSouth Africa. 50,000 abantu baphelelwa umsebenzi. Makungama lawo matruck awu 150 angisabala qhamuka kwamanye amazwe, ngikhuluma la aqhamuka eZambia phela noma eNamibia. Vulani ingqondo ke ingane zakwethu. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.